UMazu uzoba yindlu lebhubesi elingeke linake. Uzothanda ukugquma esuka kwelinye idwala aye kwelinye. Kodwa uzohlala egquma nje angabheki nalapho egqumela khona. Ngesinye isikhathi uzogquma nje enganakile bese wele emeveni. Lokhu kuzoba buhlungu kakhulu. Kokunye uzogquma nje enganakile futhi uzowela esidlekeni sezinyosi. Ngeke zikujabulele lokho inyosi. Ngesinye isikhathi uzogquma nje enganakile, uzocishe awe esuka esiqongweni. Kuzoba ingozi kakhulu lokho. Ngeke afunde emaphutheni akhe. Lokhu kuzoba inkinga. Ngolunye usuku uMazi uzogquma nje enganakile futhi uzowela esihlabathini esibishayo. Kuzoba nzima. Uzozama ukuphuma kodwa kuzobe sekwephuze kakhulu. Uzobhisha esihlabathini. Ngaso leso sikhathi kuzovela uSilas inhlwathi eyiqili ngemva kwamadwala. Uzohlebeza athi, "Ngiyabona ukuthi usenkingeni Mazu. Ngicela ungisize." Kuzokhala uMazu njengoba azobe eya ebisha nakakhulu. "Ngingakusiza," kuzosho uSilas emomotheka ngendlela enobuqili. "Kodwa ngelinye ilanga kuzodingeka nawe ungisize." uMazu uzongabaza. Uzobe azi ukuthi uSilas uyinhlwathi enamacebo amambi, kodwa ngeke kube nalutho angalwenza. Uzothi, "Kulungile." uSilas uzozongolozela umzimba wakhe omude kuMazu, bese kancane kancane amkhiphe esihlabathini esibishayo. uSilas uzonyonkoloza uMazu, amhlwile. Uzohlebeza, "Ungakhohlwa Mazu, yangikweleka." uMazu uzodonsa umoya, akhululeke njengoba uSilas ehamba. Uzobona ukuthi ukunganaki kumfake engozini nasesikweletini sikaSilas. Kusukela ngalolo suku, uMazu uzobhekisisa ngaphambi kokugquma. Ngalolo suku, uzofunda isifundo esibalulekile. Uma senza amaphutha, kufanele sime kancane sicabangisise ngemiphumela esibhekene nayo. Ngaphambi kokuqhubeka sijabulela ukuphila. Lokho kungasindisa ukuphila kwakho ngelinye ilanga. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com